Indabi lana ke ihloko zenkosi. Sonke sizolala kanje. Sonke kuzondlalwa kanje akuzokhanya ikhandela phezu kwekhanda lethu. Lokho sikwenzayo noma lento esiyenzayo noma njengoba sigcole kanje nawe futhi kuzola kusuku la kuzophola kanje. Kodwa njengoba sikhuluma phekwa lomzimba siuthethela icala ukuthi namhlanje ezonweni abezenza ngisho ungakhuluma wena kuthina uthi hayi benza kahle kodwa kukhona lapha enahilizisana khona noma lapha wathi khona ngiyaqonda ukuthi bamfana wami noma lapha washo khona wathi solithetha ethuneni wazi ukuthi make wangena ethuneni ungazange uthole ugodo noma uthole isibonda uthi khona ngiyathethelela mfowethu ngicela uxolo ifunga ngazenza namhlanje ngithazendlela ngoba sisamile umane wahluleka ukuthi uthola noma ungasafuni nomndeni ungasafuni nokuyiswa kuyena mhlawumbe namashoni thola ikhoso ngoba wangena ethuneni usele nawo yena useqedile lapha ibanga ayekho uNkulunkulu emhlabeni ukuthi angeke azokwenza useqedile ukuthi uqedeke ngasikhatsini sesiphelile bese ufike la egashwa khona intambo kulowo mzuzu abebona yagashuka intambo yomhlaba asizile lana ukuzobuka ukuthi bekhona amaNazaretha bekhona ababulala basuka kwamaphumulo bekhona obani abasukaphi kodwa sisana ngothi siliphethini ukuthi mngaba ngona usuku kuyoba njani kuyokhulunywa kanjani ngami mangarashithi bese usuku uhambe ushithi Dabukani. Ithi la incwadi dabukani. Sizalanga babulanga kwamaphumulo sizodabuka. Ikhale. Sizakhala bathi mabazumyalezo ukuthi sayishumela inyama nemphefumulo bakhala. Ngoba bengalindeli ukuthi ngashona ilanga langaleli ilanga babo abezwa ngalo ukuthi ungashona ilanga kuxabuka inyama ngoba kuhlukana inyama manje. Musu kuthatha kancane ukuvuka umdifeshini. Kufa kusika umdlalo. Kuhlukana inyama nenyama inkosikazi usika inseka namhlanje eyalela kuzo lensizwa. Yajabuka lapha kwaxoxa khona namhlanje iyabamba kaleli langa yaswa ngalo ngabona inkosikazi athi ezalwa nomama umakoti kababa omunye ihambile kade isemshiyeni uyambona umuntu makuthi lo muntu ngeke sasisi yafika ingane yakhe emshiyeni yaphephuza ibheka le bathi umuntu umncisha amehlo masezihamba iyabuya lenkosikazi ngeyifika ihleli kusofa ibamba isisu iyakhala ibamba isisu nithi kwenze njani nithi kuhlungu ubhambo lapha yaphuma khona lengane kwangena usuku wathi isithule ngayo ubona ngalelo langa ukuthi kuyakhona lokudingeka khona enkosikazi makuxemba inyama yakho Nilile. Ithika la incwadi engcwele asilile. Ikhona ukulila lokho esikwenzayo. Masihlabelela sizobadabisa, sizobakhalisa. Uma ukathi uzobukwa lana, uzokwenaba. Uzobuka ukuthi lona beshumela asisiwe thina ukuzokwenaba la. Nakhona bekhaya. La sizolila. Ukulila kwethu thina makholwa yikho lokho esikwenzayo. Ukulila kwamakholwa uzonke awulili yakwazi ukulila hangeke ilula ukholola hangeke ilula ukholola hangeke ilula ukholola hangeke ilula ukholola sengiwa ngifunga nalo
Uyambona umuntu obhukayo. Uyabhuka. Hayi bezongikhalisa uzongibhuka. Kuthi wayengafela la etshela nje. Yikho into enembhuko njengamakhona. Ukuthokoza kwenu ithikana thokoza kwethu akubawujapa yike makhanjwa nje abafundisi bami sihlabelele ingoma zokukholwa ngoba ukujapa kwethu akuphelele kuthixo isibheke ikhala nje zikhala sibhekisana ehlothu kuthixo ngoba kukho lesingabheka khona manje lesingaphola khona intokozo Sithobeni phambi njengamanje njengasigcwalelana umsebenzi wethu ukuyithoba phambi kwabani asiyithabeni phambi kwabani sisho kahle kukhona abathuli mfundisi singabeke sontweni abango amarenti abangi akakho lapho Idile mathi asithole emsontweni benkosi. Yakuphakamisa. Itheka lencwadi masinza kahle sayithola emsontweni benkosi. Inkosi uzokwenza njani? Ingahlebani bazalwane. Hawu bazalwane nize nilingalinge nihlabane. Hawu nasiyakubona inkonzo kamaphumulo bekuhlangene amaziyoni kuhlangene amazawethe isikali kanjena uzwela mfalekala ukusukuma ungeli wasilalisa ibiphezulu ikango iphathiwa yakoza profeta mfowethu profeta mshumayeli ihleli ngiyasina profeta Omhlebayo ithilelwathi uyabonakala umhlebayo umzalwane wakhe amhlulele umzalwane wakhe bengathela ingane engaka isibonile umhlaba yolika siyehlulela umzalwane kodwa ehlulela nethi zembili wedwa awukhethile wehlukanisile akwazi ukubona umuntu esesonweni umgone umfihle kube ngathi akazasidla isona umthetho womzalwane uzobona indlela ongaloko mekela ukudla kuwe namhlanje uyamncisha kusasa ubulana isona Omhlebayo umzalwane ithi omhlebayo umzalwane wakhe amhlulele umzalwane wakhe uyahleba umthetho lowo muntu ungakahleba umzalwane kodwa uhleba umnikazi womthetho uNkulunkulu ngoba umuntu umfanekiso kabani kaNkulunkulu ahlulele umthetho uhlulela umnikazi womthetho njengoba wena ukwazi ukujaja umuntu kepha uma wahlulela umthetho asizolala
zami. Ngelinye ilanga iyasuka indoda. Ngelinye ilanga iyasuka indoda ihlobo zami. Ithatha isithuthuthu sayo iyasebenza eposini. Ithatha isithuthuthu iyathunywa. Uyazazi-ke lezi insizwa ezisebenza eposini kuba nento ngemuva. Iyalifaka ngemuva iposi layo iyahamba ithi mayisendleleni iyashintsha izulu endleleni liletha imvula izulu kanti usefika lapha azodiliva khona incwadi kanti ufika lapha khona i-address ethakame khona uthi mayifika esangweni vele iyawe incwadi ayilethela ekhaya. Uyayibheka le ncwadi, uyayibuka lo muntu othunyiwe, uyayibuka ukuthi ngaba le ncwadi ngizoyihambisa kanjani kulo mnikazi wawo ngoba imvilaphi isingcolile inodana inje kodwa ngizomhluthela kanjani umnikazi wale ncwadi ayingeke angiphinde mumva. Ithi mayiseqala efake ilemedi engele esithuthwini uyakhumbula ukuthi no ingcola imvilaphi umyalaza ukuthi hayi Nkosi imvilaphi anenkinga ingcolile inodana kathi umyalezo angiphefumulo walensizwa uyaxoxa indaba. Isho ngiyayibuka inyama nithi ikwaziwe imvilaphi iyongena lapha ekhaya umphefumulo awuthinte nangengozi. Phefumulo nje awulokotheki awuthinteki nangengozi. Incwadi iyafundeka noma imvilaphi ingawodakeni iphinde ivuke inethwazi imvula kwenzeka konke okubuhlungu emvilaphini kodwa manje ngakangcola umyalezo. Siphathe kahle. Ukuze umyalezo ungonakali. Siphathe kahle emhlabeni. Ukuze umyalezo encwadi yakho kaNkulunkulu kuwe ungonakali. Ngililanga uyasebenza unkosikazi emsebenzini uthi umlungu kuye mntakwethu ngiyahamba ngithatha uhambo olude ngaphesheya. Ngihamba insuku. Ngihamba insuku. Angifisa sakhe isivumelwano. Ngifisa sakhe isivumelwano ukuthi mangibuya phesheya angiyofika ukubambile ngiyophalela ngakho. Angiyofika ukuphethe ngaleso sikhathi ikona kuyoba yiholo lakho mntakamama. Wakhuluma umama lapho ngolesithathu wathi le nsizwa bake banga umthandazo nayo yafunda umthandazo yathi babezwini. Yabamba umthandazo le nsizwa yathi ufunda lapha ezwini. Uhamba umlungu beka kumede umuntu eshiwe ejalidini elikhulu bahlala kusofa wamfanela wathitha remote yamfanela ifridge lamfanela wathokoza embhedeni iqueen noma iking kwamfanela konke ubona kungokwakhe kumfanela. Njengungezwa nje uyisikhwakha kufanele njengoba ukhanda nemtshelo kwakhe kufanele njengoba unenhlambe engaka kufanele njengoba ungezwa lasekhaya khuzona kufanele unganobhuti usisi udlisile wena uyazidla awutshelwa babaqhamuka kwababakho kwamakho umsilo uyangena.
Kufanele konke. Yeah. TV. Akukho ukuthi ikhona TV lazo ekhaya. Hamba uthinta izitsha. Ayibonthani ukhona TV. Zihamba njalo iy'nsuku. Umlungu uyakwenza bekhambele phesheya. Ushaya usuku uyakhumbula, iyabuya ingqondo ukuthi odenje nosport. Angibaphakele. Uyagijima, uyangale lebhalona khona odenje nosport, ontandokazi bomlungu. Uyazi-ke nawe into oyintandokazi wakho iyona ekuhlangabezayo, ngisho ingane uyiphethe kahle, ikuthanda, iyona ekubonayo. Iyazi ukuthi useyenza ubani umsebenzi baba. Ifika. Iyakusenza ukuthi ungawuseyenza. Ingane yakho, ukhuluma ngengane yakho, mina ngikhuluma ngomnameko. Ukhuluma ngengane yakho, iyazi ukuthi uyenza ubani. Angikhulumi ngale iqhutselo ngawakho. Ingane yakho. Angikhulumi ngale wayekhetha wayishiya ngumama. Uyazi ukuthi uma wakho, wena umphanti osebenzayo. Eyakho nje ezalwa uwe ibuza ukuthi konke uyenza umama. Kodwa le owayizalela uma wakho ayikwazi. Ikubiza ngoba ngosisi. Ikubiza ngoba. Ngegama. Ayiboni nokuthi ubani. Ibona ukushaya bakhe. Kodwa ayikho lento econnectayo. Ayikho lento econnectayo kuwe ukuthi umntanami lo. Mawuhlangana naye ngamafinila, awunandaba, udlulwe phi, uyayitsheni, uthi uphekele ugogo wakho, awucabangi ukuthatha iduku usuke ingane yakho amafinila, ngoba connectile utho kuwe naye. Hey. Ngiyayilekela nje amafinila awunandaba. Connectile utho kuwe. Awunamsebenzi. Ade bakhonekthinto nomntanakho uzwasa noma uzwasa kusika kuwikhali ingane yakho uthi ngathi ingane yami ayikhele ekhali kahle ekhaya kunyakaza ibele eyangcela kulo phela kuthiwa ingane incele ebele lihethi neyethi izele phela siyazi yebo Ubaseke lalile ngiyakhumbula ukuthi nginazinja lapha ekhaya bafuna ngiyiphakele uyagijima uyasibayenza ezinja ngale lapha ngihlala khona uyayithatha uyafika seyifile uthatha uphosa kuplastiki lidija lidi uthi uma isehamba nazo eshesha uphuthuma ukuthi abamba kuphethe uma ithe phakathi negceke iyavuleka ngeke yazi ngigede abelungu livule kumoto ingakaqhamuki. Iyapressa. Livule lithi ubhede imalasa. Phakathi nesitanga wathi umlungu wena lapha-ke. Khumbula isivumelwano. Khumbula isivumelwano ukuthi ngathi engiyokufika ukuphethe ngesandla sakho ngiyakwalela ngakho. Sakuhluza kangaka uzoholani. Akhulume nawe. Uthi njengoba ungezwa. Uzoholani. Asikhulumi kakhulu ngalo sehambile, ngeke saqala phansi ifayela lakhe. Kodwa wena usenethuba lokushintsha namhlanje. Amen. Usenethuba manje nomzuzu nesekondi lokuyohamba ukhokhelane nenhliziyo yakho uyivuselele wena siku sakho ukuthi konje mina ngiyohola.